Ngikhuluma ngomthandazi uDlamini Mr. Shona uMaskandi odumile walapha kaNongoma ungivakashela namhlanje uze kuzombingelela niyazi ngale class isebenza ngesigubhu nesenkonzweni sezayoni nangempepha nangamakhandlela kuba yonke into evalekile ibe siyavuleka emveni kwalokho ngithemba mbulo khona ekhaya yaphila uNkulunkulu yoba kunye nawe namhlanje ngiphathele Mr. Shona sakwazi ukubingelela abe kunye nawe impilo obhekene nazo futhi uNkulunkulu angakusiza ebunzimeni obhekene nabo futhi ngithembe njengomprofeti njengomthandazi zokukhulekisa ngithandazise lapho bathi iwe khona enye zifike zibe yiningi fike zibhonge zonke kusho ukuthi zibuhlungu ukufa kwalena nkoma lapho kuwe khona omnye umfundisi nami ngiwa khona naye ngithi Nkosi Baba mvuse umntanakho ayikho ebuhlungu ukubhoxwe ngenyama noma ubhoxwe ngegazi inyama ungayidlanga bathi ayiluku ngosiwanga basho nje ukuthi nasazi kodwa sesikubonile okuningi yenzeka ufana nalokho ngizocela ukuthi-ke uMr. Shona ake athi ukunibingelela ake athi ukukhuluma nani emagameni amancane nani futhi enikhona emakhaya mhlawumbe abanye bomaskandi abahlabelayo ngiyabathanda kakhulu kunensizwa engingadibana nayo bathi uMahube Mahube lapha phansi eThekwini ngisadibana noMahube ithi Mahube inkosi ibusise ngana kwethu nanonke baculi boKhuzani nanonke baculi nanonke khona emhlake nobaba lapha eqeni kwami nomzana wami sondela kimi ngana kwethu sibingile ababukela bakhona emakhaya Mr. Shona ngiyakumukela nsizwa kithi lapha enkonzweni enhliziyo emhlophe sengizwile ukuthi uMaskandi futhi uyahlabela ukukhula ushakele khona athi uNkulunkulu angakubusisa babukela bakhona emakhaya bakulandele bakubize futhi bafuna ukuba kunye nawe ngathi uNkulunkulu angakubusisa kokufunayo nomndeni wakho nemoto ekhamba ukwazi ukuthi nawubizo lena le ufinyele kumele ufinyela khona ngicela ubingelele ababukeli lapha ekhaya ubachazele ukuthi uMr. Shona lo Shona usho ukuthini futhi uMr. Shona ubhizi ngani ngoba namanje ngaye lapha kimi endaweni yami enkonzweni sokushaya keyboard ke nomuntu wesiginci Mr. Shona obile kubela bakhona emakhaya ngibonge Mr. Dlamini ukuthola ithuba efana nalelo ngizoqala nje ngokubingelela kuphela kufinyelela khona iphimbo lami njengoShona umfana nje semncane ke osazama ngibingelele obaba emakhaya ngibingelele omama ngiyalo gogo ngibingelele osisi nomkhulu bonke nezingane lo bingelayo ke uShona umfowabo Mathenjwa phezulu leKwaNongoma kwaMandlakazi enkukhwini esigodini sasengwedleni kwantombi zidelile emathanda mngana mina ke lo ziyangazi insizwa namhlanje ngilana babukeli njengoba ngilana nobaba uDlamini uma ngilana baba uDlamini sihlangene ngomsebenzi siyasebenza okusho ukuthi ke mhlambe abaningi obethusa ukuthi hawo uShona lwesimazi ezigincini zoMaskandi uMaskandi engumculo odumile esimaziyo ovela nakuma TV namhlanje uhamba noDlamini mhlambe inyanga cha hayi amadoda lasebenza nawo futhi ke sisuka kude ngiba ngalokusebenza mhlambe futhi kokuthusa ngibukele ekhaya ngibona ngidlala ikeyboard kanti lo ngazi ngesiginci hayi ikeyboard ngiyidlala njengoba ngumculi kubalekile ukuba lonke uhlobo lensimbi olushawayo la emculweni ngikwazi ukushaya nami ngidlale ngoba umculo lona uyisiphiwo asuforced bese nginxusa ke kakhulu emakhaya noma ababukeli nginxuse nje ukuthi besicela ukuthi mhlambe ababukeli mhlambe la abakhona njengamanje sicela i-support into ebalekile ukuthi ni-support siyakhuleka nje kimi nonke enibuka njengamanje ukuthi uShona uma ngabe ekhiphile umsebenzi wakhe iCD yakhe usuke ekhiphele nina ababukeli emakhaya mhlambe omunye uzothi angaze ngizwe iCD kaShona noma album kaShona ngifuna ukuthi ngikudlulise lokho
ngizofika umsebenzi wami omusha osihloko sithi indulo emqubeni. Ngicela isupport ngane zakwethu ukuze nami ngibalwe kubacula abadumile, kubacula abahamba neemoto ezinkulu, nakubacula abalala endlini ezinkulu, nakubacula abaqasha emcimbini emkhulu. Kuncikekile ngane zakwethu. Angizi kuba mude kakhulu, ngizokwenxusa nje ngoNkulunkulu ukuthi asisize, asembulele kukho konke esikwenzayo sikwenze ngaphansi komkhuleko nangaphansi kwegama lakhe, ngoba sila sikhona nje akungakho ukuhlamba kwethu, kepha kuhlamba kwakhe. Futhi-ke uyena osidalele konke lokhu esikwenzayo njengamanje. Ngicela nje kwamfishane ngibone ngithuke ngitholile kubaba uDlamini lona engihleli naye njengamanje la, babukele emakhaya nisale kahle. Babushona singakavali ukushona, kodwa benginesifiso sokuthi umbukelo khona ekhaya akuve phela umthintela babushona ukuthi uphinde umchazele ukuthi wena angakuthola kiphi inombolo, angagcina ukubonhle noDlamini umthandazi, akuthola kiphi inombolo uyabhukwa, ngoba ngithemba ukuthi from America, Swaziland, South Africa wonke abantu bayabukela, Swaziland abantu bayabukela Nongoma, eThekwini kuphi nakuphi. So mhlawumbe umnye ukhona ozochaza uphimbo lakho, ngoba umuntu bathi indlela lapho ithanda khona. Baningi umasikandi mhlawumbe ukuthi mina ngifuna ulandela wena. Ngisho yami ngumthandazi kukhona bathi hayi thiye sifuna uDlamini, hayi thiye sifuna ubani bani, hayi thiye sifuna ubani bani. So mhlawumbe ungamchazela umbukelo khona ekhaya ukuthi nguphi lapho utholakala khona wena njengamanje okhona khona, phinde futhi bakakumema nakwenziwe eziphi inkozo, mana kwenziwe eziphi inhlelo, bakumeme iTV inombolo yakho bese uyamthintela mhlawumbe ebijana nje kancane sokwazi ukuthi ake ayibone ukuthi ayikhona. Loya muntu ungathi ngizomlandela impela, ngiyamthanda impela. Hayi weDlamini, ngiyakuzwa. Lokho akuyona inkinga. Ngingaqala nje ukubathintela mhlawumbe abalaleli emakhaya, ngeke ngibazwise nje leli phimbo elivamise ukujabulisa abantu, leli nomvusa itshe ekseni lilenze. Mfowethu ngoba nje ngqondo ngingabe mude. Uhluphe wami yiko wanqatha nabangani bami ngiphila nabo. Uhluphe wami yiko wanqatha nabangani bami ngiphila nabo. Sebengijikele bonke ngoba nginamali, sebengilahlile bonke ngoba nginamoto. Idumezweni mfate mbewu indoda, wena usangijiyele. Idumezweni mfate mbewu indoda, wena uzangilahle. Noma nginamali, ngicela ngishiye lapho umlaleli. Ebese ngithi-ke uShona uyatholakala ku-Facebook, uthi nje Shona Mathenjwa uzothola mina uqobo. Uphinde futhi lapha nepage lami ukhona uKing Shona Mathenjwa uzothola mina futhi lapho, nabalandeli bami bangithola khona, sihlangane khona. Ebese-ke inamba yami yocingo ithi 079 599 7475. Ngicela ukuthi ngiyiphinde 079 599 7475. Bafowethu angikhethe imicimbi engiqashwa kuwona noma engimenywa kuwona noma engibizwa kuwona. Ungaba sesontweni ngoba phela sesacula nasemasontweni singomasikandi. Kusemasontweni kusemshadweni, mhlawumbe yingido thizeni okanye uhlelile lo mcimbi wakho uhlelile, ungesabe ungiqashe noma ungifonele. Ngiyatholakala, akunankinga nje, ngifika noma yikuphi la mhlawumbe ngisuke ngibizwe khona. Ngibonge babuDlamini. Ngicabanga ukuthi imbukelo khona ekhaya sothi vele-ke ukukhuluma kwakhe babuShona ukuthi utholakala ngayiphi indlela ukuphi. Njengoba-ke ngimfake lapha-ke sinaye lapha kule channel yami, ngizama ukuthi naye nimazi njengoba nami seningazi. Naye ukhona lapha afika angisize khona because umuntu ngabantu, izandla ziyagezana. Ngingumuntu wakwazi ukushaya i-keyboard but ngingumuntu nesiphiwo njengomprofethi, njengomthandazi. So ngidinga izandla zakhe ukuthi
angithintele kwesinye isikhathi so naye uyangidinga ukuthi nami ngimphakamise so singabantu umuntu ngabantu so ufuna ngacikele phansi isiphiwo sakhe uma ngicikela phansi ngifuna kuphele mina kuyongifisa kuphile lokho into efuna kithi sineziphiwo inhliziyo ezinhle mbona khona ekhaya ngithemba ukuthi umkhuleko wami utasita kakhulu phinde futhi umkhuleko wami uzakufekisa ufuna ukufika khona ungangithintela bakushona kancane lapha le keyboard wabona idlala le keyboard khona manje ukuhlunga isiginci awumphathanga but on Sunday bakushona sebesinayile lapha enkonzweni ungafika mbukelo khona ekhaya nawe othi bakushona phambili ngimsebenzi wenza bakushona phambili ngicela ukuthi ucomment lapho ungakhohlwa ngicela egameni lakho Jehova namandla omkhulu esabeka ngiyakhulekela mbukelo khona ekhaya ogulako oseyinkinga Jehova namandla omkhulu esabeka seshisile impepha khaya nemakhandlela uNkulunkulu aphakade ubuhlungu esiswini ushaya inyoka amahlombe akayisinda uNkulunkulu aphakade lesicitho yalunye emzimbeni uphupha nakabi Jehova namandla mdabezi womhlaba Nkosi yamakhosi Nkosi namandla uNkulunkulu akho omkhulu sasekhe emhlabeni ngiyakhuleka njengamanje ethi makukhona ukukhanya umbukelo khona ekhaya osenkingeni uvule yonke into evalekile bekhona incubekela phambili empilweni yakhe uma ebamba imali abona kwenza ngemali Jehova namandla uNkulunkulu samazulwini egameni lakho Jesu Kristu ngiyakwethemba Jehova namandla mhlawumbe lokho esithunywa abonise ebusuku mayelele abelaphi bendabuko ngikhulekela abafundisi lapho khona izangoma izinyanga abathandaza amagedla ethi uNkulunkulu abaphakamisa somabhizinisi ongayenza isikolo zingahlushwa amadimoni khulekela ukukhanya mbukelo khona egameni lakho uze phakade haleluya singabafundisi ngathi singabosekana sibambisane singabaculi sibambisana sisekane singabukelani phasi inkosi iyawubusisa ngisepetitive ehlala ngithanda uDlamini thumela inkinga yakho ngikukhulekele ngikuthandazise thumela inkinga yakho uma ufuna banemicimbi ukhona babushona ukushayela isiginci ngiyakuthembisa ngesonto lesiyakulo kushwala kusasa lesihlanu umgcibelo ngesonto babushona yobagidagida lapha enza ebukwayo meme mbukelo khona ekhaya mhlawumbe nengane yakho ingase seyijabule bamanje babushona ngoba ingane kufanele ihlale emakhaya igcine sezibhema amanyawube zezinto engalungile kanti kumele uzibhizi zibukela izinto ezinhle zigcine ziyikopa God bless you Sunday ungaphuthelwa thumela inkinga yakho umprofeti Dlamini bakhulekela siyabonga